Ngiyanibingelela sizwe saseMzansi Afrika okhulumayo umama uMthetho. Kunento nje umoya oyingcwele ayibekile enhlizweni yami ukuthi iqhawe alivuki nebutho lalo kungenampi. Once uvuka iqhawe nebutho, lokho kusho ukuthi kunempi okumele leli qhawe likhuphuke or liyilwe nebutho lalo. Uphakela umthakathi njengoba ebesentambeni eyokhuleka uye waveza ukuthi ucela ukuthi abafundisi bakhuleke. Yebo, abafundisi bayakhuleka and kudala bekhuleka. Bakhuleke abafundisi, ibandla likaNkulunkulu likhuleke before iba khona lento, because uNkulunkulu akenzi lutho engayambulanga imfihlakalo yakhe ezincekwini zakhe abaprofeti. Akukho okwenzakalayo ebandleni likaNkulunkulu uNkulunkulu elishaya ngesurprise. Konke ukuthi kwenzakala ibandla likaNkulunkulu lisuke selikwazi, kanjengoba ne-COVID yafika sesazi ukuthi izofika. So kusesekuningi nje okusazokwenzeka uNkulunkulu akukhulumile esingeke sikwazi futhi ukumelana nako because ukukhulumile. Yinto enhle leyo ukuthi acele umkhuleko kubafundisi, kodwa bekufanele ukuthi kube yinto aqala ngayo. Kodwa siyabonga ukuthi ukwazile-ke ukubacela abafundisi ukuthi-ke bangenelele ngomkhuleko. Noma yena besentabeni akazange akuveze ukuba serious ngalowo mkhuleko ebekade ewuhambele entabeni kwaNongoma. Uvele wabuyisela inhlamba ngenhlamba kubantu abamthukayo. Kumele ukuthi azi uphakela umthakathi ukuthi le step asithathile sokuxoshwa kwabantu bangaphandle akusiyo into elula nemnandi kwabanye abantu. Ibuhlungu kakhulu because iningi labo bahlale isikhathi eside ngapha, baba nemindeni ngapha. And njengoba behambile, abanye bahambe nabantwana bangapha, abanye basele nabantwana bangale. So leyo nto ibuhlungu kakhulu, ngeke bahlale bangakwadi kungabi namazwi abawakhulumayo abuhlungu. Lokho kufanele ukuthi-ke abathobele abe nozwelo. Njengoba eshilo ukuthi imashi izoba nokuthula, kumele ukuthi ukuthula akubonise uphakela umthakathi ukuthi ukuthula kukhona noma sebemthuka, ukuthi akabuyiseli inhlamba ngenhlamba. Lithi izwi kaNkulunkulu kungabi ngempi, kungabi ngamandla, kepha kube ngomoya wami. Esicabanga ukuthi uphakela umthakathi njengoba ethe ucela abafundisi bangenelele bakhuleke. Ufuna ukuthi imashi le abazoyenza nge-30 ibe nokuthula. Kumanje sekunemphefumulo eminingi vele eseyiphumile ukuchitheka kwegazi okukhulu la ezweni lakithi since kuqalele imashi. Sekunemphefumulo eseyiluze impilo zabo. So lokho kufanele ukuthi-ke kuhlonishwe kakhulu because nabo bayisizwe sikaNkulunkulu and uNkulunkulu uyabathanda kanjengoba nathi esithanda singama-South Africans. Kunento uNkulunkulu angibulela yona before kufika i-COVID. Isesekude futhi ukufika, engibulela indoda izele eSouth Africa. Indoda izele eSouth Africa, ama-South Africans emangele ukuthi eSouth Africa kwenzakale into engakaze yaze yenzakala ezweni. Ngisamangalele lokho ukuthi ama-South Africans amangele ukuthi-ke kuzele indoda, nami ngimangele ukuthi-ke kuzele indoda izele umntwana. Ngaboniswa amazwe wangaphandle wonke ebheke eSouth Africa ngoba esizwile ukuthi eSouth Africa indoda izele umntwana. Emangele wonke amazwe wangaphandle ebheke eSouth Africa emangalele into eyenzakale eSouth Africa engakaze yaze yenzakala ezweni ukuthi indoda izale umntwana. So ngisakhulekela kakhulu lokho ngoba besingakwazi ukuthi uNkulunkulu kahle kahle ufuna ukuthini ngalento ayikhulumayo ayivezayo eyokuthi indoda izale umntwana ishiye izwe lonke or umhlaba wonke umangele ukuthi yini le eyenzakalayo eSouth Africa. So uhulumeni wethu siyambonga-ke ukuthi akhiphe amaphoyisa ngobuningi bawo, ngoba ngempela iqhawe alikaze lavuka kungenampi. Noma bangasho bona ukuthi
imashi mashi izoba nokuthula, kodwa ukuvuka kweqhawe livuke nebutho lalo alikaze lavuka kungenampi. Kufanele ukuthi ngempela kube khona indlela eyenziwayo, ngoba uNkulunkulu angithi uyasibonisa ukuthi yini le eyenzakalayo manje. Ngokuvuka kweqhawe livuke nebutho lalo, uNkulunkulu uyasibonisa kwazi ukuhlala kugonwe izandla, kugoqwe izandla, kungakhulekwa, kungenziwa lutho, imizamo ethile ukuvimba leyo mpi engahle ibe khona. Kuhle kakhulu uhulumeni akwenzile, ene kuhle futhi naloku uphakela umthakathi akushoyo ukuthi-ke bacela umkhuleko. Last year kuye kwaba nomkhuleko ongazange unakwe, abaningi abaye bamelana nawo, oye kwavela umprofethi kaNkulunkulu uKhalipha, umkhuleko obokwaNongoma, njengoba abophakela umthakathi nabo bebehlangene kwaNongoma nebutho lakhe beyokhuleka. Last year nge-18 July bekunomkhuleko obowuhleli uNkulunkulu ukuthi isizwe masibuyele kuyena sirepent. Kwavezwa ukuchitheka kwegazi okukhulu okuzoba khona ezweni. So ngeke kuhlale kungakhulekwa. So njengoba kuvuke iqhawe lavuka nebutho, kungenzeka kube khona ukuchitheka kwegazi. Kodwa-ke esikubongayo, siyathemba ukuthi njengoba kuzohlelwa kukhishwe amaphoyisa, ukuchitheka kwegazi akuzi kuba khona, noma selichithekile already igazi, imiphefumulo eminingi ingekho. So siyacela ukuthi uphakela umthakathi abazwele abantu ngokuzithoba, ukuthi noma bemthuka noma bekhulumani bezwe ubuhlungu, makangaphindiseli inhlamba ngenhlamba, noma ngabe bakhipha amazwi athini, yena makakuthobele lokho, because balimele. Mayingake ezwe inhliziyo zabo indlela zibuhlungu ngakhona, angakuthola naye lokho. Makakuhloniphe, ahlonipha abantu indlela akhuluma ngayo, ene azi futhi ukuthi isizwe sikaNkulunkulu lesi. Njengoba beyisizwe sikaNkulunkulu, nathi futhi siyisizwe sikaNkulunkulu, uyasithanda sonke uNkulunkulu. Kodwa-ke ukuthi into evunyelwe uNkulunkulu ukuthi yenzeke, akekho namandla okuyivimba. Njengoba uNkulunkulu akuveza kuzelwe umntwana, akakuvezanga umntwana ezozalwa, wakuveza ezelwe kumangele wonke umuntu. Khona izinto esingakwazi ukukhulekela siziriveze, khona ezinye singeke sikwazi ukukhulekela siziriveze, okufanele ukuthi sizamukele njengoba zinjalo. Ngoba izinto eningi uNkulunkulu uyazivumela for a purpose. Noma ngabe zimbi, noma ngabe zinhle, noma ngabe zizoshiya abantu bekhala, kodwa uNkulunkulu uyakuvumela for a purpose. Noma singeke siyibone ipurpose kaNkulunkulu lesikhathi kwenzakala ngoba sisuke sizwe ubuhlungu, kodwa makuya siyithola ipurpose kaNkulunkulu ukuthi bekade kuyini ukuthi avumele isimo esifana nalesi eshiye abantu bezwe ubuhlungu ngendlela abezwe ngayo ubuhlungu. So bengithi ngidlulise lawo mazwi ukuthi uphakela umthakathi makazithobe, azi ukuthi kwabaningi uyingane kanjengoba nakimi ingane njengomntanami. Manje ukumlalela ethukana nabantu enza yonke into, asikwazi ukuthula sigone izandla, singamkhuzi kuleso simo leso, sibe sizisebenzi zikaNkulunkulu. Kufanele ukuthi azithoba, ngithi uyasidinga nathi ukuthi sikhuleke, ene thina sikhuleke before eyiqala lento, ngoba uNkulunkulu ebeseyimbulile. So-ke namanje kunomkhuleko, nabo mabawujoyine uphakela umthakathi nebutho lakhe, ozoqala kusasa nge-26, 27, 28 kuncisha ukudla, nabo mabangene kukhulekele izwe lakithi, beseyekela ukuthukana, uphakela umthakathi. Lesikhathi mayikhuleka ezila ukudla, thambisa inhliziyo yakhe nje, athobe uNkulunkulu, naye inkosi yomusa inibusise. Ngiyanithanda nonke emakhaya. Amen.